uNkulunkulu akakulonde kubusise whatever you do, whatever you are planning njengamanje ngathi ngaba impumelelo la ukhona khona konke ukwenzayo kufezeke. Igama kuphasoni ngichanele infliki kafushane la udouble lwamaphupho njengenjwayelo sicela ukuthi wenze ukubalekile ngabe ukusubscribe ngabe ulike ukuthi masusubscribe ku channel siyacela ukuthi ke ungasubscribe esuhamba ngoba abantu abaningi basubscribe bese bayahamba ababuyi bebheka ama video okunye abaningi bathatha inamba begcina inamba every time anephupho ofile thatha inamba efone akaseyithi ngapha uzofuna amaphupho. So siyacela ukuthi uma inamba uyithathe ukuyisebenzisa kuphela uma ukuthi iphupho usulicingile la ku channel la awulitholanga ulitholi futhi isebenza kuphela uma ungumlandeli wale channel. Baningi abantu abafonayo abangabona abalandeli bale channel yabo kodwa ngicela ukuthi uqiniseke ukuthi uma uthatha inamba ngoba usungumlandeli ngoba uyimise ukuthi ube umlandeli wale channel ube subscribe to the channel ube umuntu oviewer ama video bazamile ntomfuthi 6882 bazamile ntomfuthi uthi yami ngipasa ngicela ubuze usho ukuthi uphupha umuntu okubuka amehla nobhici uphupha umuntu enobhici noma wena unobhici that izokuba into eyodwa nganza kwethu ngenzela ukuthi kungathi ngoba mina ngiyangitshela uma ngiphendule mobhici uma uphupha unobhici wena kusho lokho ukuthi noma abeke usuphupha omunye umuntu onobhici kuyilento le engathi wena umuntu onobhici kube yona nakuwe makuthi kuba nobhici khomba ukubheda empilweni kwezinto futhi nakuwe sekuzobheda izinto empilweni. I mean uma uphupha unobhici sithini ukuphupha unobhici kusho ukubheda kwempilo usho ukuthi uma ubona umunye umuntu enalo bhici usho ukuthi ukubheda kwempilo yebo hayi ukuthi mina ngiyadideka abantu bambuza uyakhuluma ngento ukuthi hayi ukuphupha ikati mhlobo kusho umoya aphinde umuntu abuye athi mina ke ngiliphuphela isendlini ngivele ngiphela amandla ngingasasa naku-ke number 1 uma uphupha la unobhici senzela ukuthi nje sikhulume nomuntu direct leke sikusho la into engesekana komunye umuntu uma uphupha unobhici ubhici ke iloko okuba la uma uvuka ekseni isikhathi esiningi nakwabanye ke amehla abanokuhlupha nje abenobhici futhi uklineka kwalamehlo bese aba nokungcola phumela ngaphandle uhlale lapho ilona ubhici. Singathi thina kuwuphawu uma amehla akho enokungcola lokho kusho ukuphambana nomthetho nokungabi nandaba nabantu ababi futhi abenza okubi yabona. 2 kaPetro 2:14 verse banamehla agcwele ukuphinga nangayeki izono bayenza imiphefumulo engaqinile benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana qalekiswa. 2 futhi uma uphupha unobhici kungawuphawu uma amehla akhe nalokungcola lungasho ukwenza imikhuba emimbi kungasho ukuba namaphutha amakhulu noma ukukhungathwa isono. Kusho ukuthi ungaziphupha nalo bhici ngoba kunemkhutshana emimbi oyenzayo noma kunamaphutha owenzayo ngawanakile njengamanje noma kuumuntu nje okhungethwe ukona noma izono. NgokaMateyu 7 verse 5 mzenzisi khipha kuqala ugongole esweni lakho khona ke uza kubonisisa ukukhipha ucezwana esweni lomfowenu. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha unobhici kuba uphawu uma amehla nalokho kungcola osuke nje lukhomba ukuhlupheka ngenxa mhlawumbe yenkinga sezeyimali futhi ngenzeka uliphuphele liphawu kanti umuntu who's financially constrained umuntu onenkinga zeyimali oxakile ngaseyimalini uyabona. Azivale ngokuthi 4 uma uphupha futhi unobhici uphawu uma amehla enakungcola lokhu kungaphinde kusho ungakwazi ukukhulelwa kwesinye isikhathi ikakhulukazi uma umuntu wesifazane yabona. Besibheka nje ukuba nobhici kuningi esingakuchaza ngobhici ngoba ezinye izinto kuya nangama cultures nangemindeni ukuthi yona ubhici livika ngayiphindlela ngoba ezinye izinto uthi mina nje mangiphupha ubhici kushinhlanhla yabona omunye umuntu uba kanjalo yabona. Omunye umuntu bephutha ubhici izinto zizohamba kahle yabona. Kwabanye kuyiloko esikushilo la amaphutha
imikhutshane emibi, izono, inhlupheko, uyabona kuba kanjalo. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la udaba lobhici, besibheka udaba olika Bazamile Ntomfuthi 6882. Inkosi ithile umusa, siyabonga.